Go sangena ukwazi ukuthi uma usuzwa leli phimbo noma usuzwa leli bika leli ukuthi sangena sekufanele ukuthi udele noma yini oyenzayo ubuhlale phansi uyeke phansi into oyenzayo uphumule ngisho icathulo bazizoshisa zizoshisa icathulo lomntanami sekufika indoda enkulu manje umninimandla wonke umdelezo nomhlaba isikhathi kuthiwa khona i-10B isikhahlamezi yeah into egubha noma kuthiwa ngabe idwala elinjalo kuthiwa uma kwafika i-10B nje ayikhohle noma kuthiwa kunesomiso umntanami sefundulula phansi izinto zokuyenza ukuthi hayi kuze kubuya amanzi kuyisomiso kuze kuqhamuka amanzi no jib impela imbalo sekuthi hayi sebalala la bake kwafika nje hayi bavuka bame ngenyawo ngokukhula ngoqo kodwa sinamadoda athothe inamba ngokukhula ngoqo ngithi no dokotela as well asibikelele khehla lapho sibikelele dokotela baba bapholo bakhandlela bomvu no siyabonga ukuthi semukele ekhaya once again njoba uhlezi usithinta usimuke uthi no kukhona special esikhona baba wami mkhulu ake sizozwa namhlanje ukuthi uzwile ukukhuluma ngendawo yokuthi uphethe umageza ngobisi yeah umageza ngobisi khehla lami ukhulume ithi ngathi inzima kabi lento umageza ngobisi yes lento benge ngiyakhe iqala ngingakha before akhuluma ngayo especially ithi nginika abantu especially nenhlanhla kakhulu okay yashesha phela yangivinga mangivimba ke bale ngifaka amakhomba nginamakhomba amahle bekune khombo nje ngithi iphela ngomsombuluko yabantu abagembulayo nomuntu othiwa yisebenza e15 neya 800 okay yes shuthi ke vele siyaphela okay vele into ephelayo les specialist obukade unaso yebo siyaphela vele manje siyaphela okay manje usunekhomba entsha manje othi engivela after 25 othi mageza ngobisi umageza ngobisi inkinga enkulu izovala umhla ka25 le 25 angisicacisa ukuthi njengoba izisuka umhla ka13 25 ishaya i4 umhla ka25 ziyavala 25 izovalwa leyo khombe ngikhipha futhi phela mfowethu kufanele wenze kahle wenzele abantu kuzoba muhle kubani yebo ngoba banje benjalo nje baneyinkinga ezinkulu ezingapheli kodwa abanayo futhi imali eyanele yes mangase ke nje nanga amabutho la ngikunika into ukuthi nokuletha lo 5000 uthatha ene stress kanje ngoba yapi stress babona usiyami yo ikhombo ke izolo khunja ikhombo umageza ngobisi kahle lami ngizwile ukuthi impela umageza ngobisi ikhombo uthe ikhombo enhle yenhlahla enhlahleni baba enhlahleni emkhulu okay umageza ngobisi wafethu ikhombo iyasuka mhla ka13 mhla ka25 iyavalwa ikhombo lena enhle kabi inhle wena othi nje no into zami ayihambi kahle zike zahamba kahle unyaka uqala uyabona manje ukuthi nawo unyaka usiyophela lokhu ukuthi hayi siyalunga uyabona manje ukuthi nakho ziye wena ilanga liyotshona so ke siphethe ikhombo ke enhle kabi ukuthiwa umageza ngobisi kodwa ngoba ngiphethe udokotela mina okwami ngizomchaza manje umageza ngobisi baba kwenze njani ngifuna bayizwe kahle le ndaba esikhuluma ngayo ngoba ngifuna le video yami sibuye sikhothe image phela ngile nyanga ekhothayo hayi le nyanga ethi yakhothwa umntanami ayikhothi yona ubone sekuvuvelisisa kanzothi nje ikhuluphela la ikhuluphela umkhaba amalumbo azashaya itayela eswini asidlule lapho angikho lapho singathinta amakhona ngathinta amakhona abafowethu ngoba bathatha inamba zami ngilento ukuthi ngihlala le mndawo endlela asiye la le khombo le umageza ngobisi wenza nje uthatha iphepha elimhlophe okay ubhale izinto ezifuna uzingabi iningi ngifuna ungadlule into lembili oyifunayo uyabona uma umuntu wesifazane ungakhuluma ngenhlanhla yemali nomendo uma uyindoda ukhuluma ngenhlanhla yemali bayibhala kuleli phepha leli kuleli phepha afake phakathi megquma okay yezwa yes afake iphepha phakathi la kulo mageza ngobisi uma egquma ngomageza afaka u5 no 10 rand phakathi khona lapha phakathi ebhodleni lapha agquma khona le gquma khona uma siyakhuluma ukhulume ngenhlanhla sathi agqume ekseni agqumelana intatha ngo3 noma ngo4 evuka ekseni afaka u5 rand phakathi afake 5 rand 5 rand 10 rand iphepha lemhlophe olibhalayo
uzogquma la mhlawumbe uzoshaya noma u5 days. Yes. Ngeke udlule 3 days engayibonanga inhlanhla yena. Okay. Mase sageza lo sibageza ngobisi nje, mase sageza uthela ubisi phela. Uyezwa ngoba ufaka lo muthi engikunike wona. Mase geza abe esefaka ubisi, i-fresh milk. Yes. Hayi noma yiluphi Ubisi lenkomo. Hayi noma yileli. Nimandla wonke phela ubisi lenkomo. Ubona ama-truck edilika nje ahambe lihlala nobisi liphuma enkomeni. Okay. Inkomo yesifazane ingozi kakhulu enhlanhleni. Ngeke iziphela ukuthi hayi fuma uthola i-fresh milk. Phela eyesilisa ingozi etheni njengoba uhuzo lenkunzi mase kugabe ngalo lo shawa over umuntu ahuthaza afa. Le yesifazane ike enhlanhleni. Okay, le khombo njengoba ngithi khombo khona iswasho lapho. Engisuke nginqusela amadlozi ngasho ukuthi izinto nje sikhanye emadlozini. Phela iswasho siba good lesi sami sakhiwe la. Sibe sesifaka into ezothando ukuthi uthandeke. Mase kuzoba khona ibhodlela elincane okugcobayo. Uma usuqeda ukugquma. Yes. Okay. Okugcoba into okugcoba, unimisa into okugcoba nokugcoba. Okay. Ligudi lebhodlela sengenzela ukuthi ke lidlale le into le ethize makuthiwa uthi uyogembula mhlawumbe kodwa uyithinta ngesandla. Yes, uyagembula kodwa uyithinta ngesandla noma kukhona ezinye izinto ofisa ukuthi ukhanye ngazo isikhathi. Uma ukhona ukuthi uyithinte ngaleso sikhathi leso. Yeah. Kusheshe kulunge. Yeah. Okay. Usho ukuthi ke lo khombo ke leyo imili 1000. Yabona ukuthi vele ngenze khombo kanjani? Shippi. Ngangithi mina uma geza ngobisi mangimfaka lezi zinto ngithi 15. Geza lesa lentshontshe inamba phela. Lo muntu okuhluphayo. Ya ukuthi phiso okunye. Beza lizophiswa ukubhosha. Ilokhunjana ikhombo bafowethu khona ke izobe 1000. Okay. Yebo. Khehla lami. Ilokhunjana into engizongisiza ngayo nje ifone enambeni ka 031. Ya 031 065 W086 031 065 W086. Okay. Inambeni makhona kulapha ku WhatsApp ikhona inamba ethi 081 izothi 513 ithi 58 ithi W4. Ngiyayizwa inamba ku WhatsApp, awungifoneli ngo WhatsApp, ungangibhalela i-voice note. Nginenkinga ama voice note amade. Umuntu akhuluma nge-voice note ubona uphuza iti yaza kuqede khuluma le-voice note efuna ngilalele yonke. Ufuna ube lesikhathi sakhe Cha ngani yami ngilalele yonke le-voice note. Ngilalela uhafu nje ukuthi angazi ukuthi ngaliwe mase ngiyabona owaliwe mase ngifonele. Okay. Noma mangibheja ngiyadliwa ethi sachaza ukuthi ngoba nokhulu ngivale lo khunjani. Okusho ukuthi ke siye kwenye ikhombo engithe yothando. Uthando ke manje sesingena kwenye ikhombo manje yothando. Sesedlule kwikhombo ekuthiwa mageza ngobisi enhlanhleni bafuthe enhlanhleni jikelele. Ulalela izinto ukuze especially nalabo abaposelayo bazi ukuthi noma bethi bebekhona abazama ukufake begcina bekuposela izinto ongezona. Uthi ufuna lo muntu lofuna ukumbona ungavezwa lesithombe sami. Ungavezwa ngoba uzokuthethisa nokukhuluma nalo muntu ngoba kuseni cha ufuna ukubona video call. Uthi ngisendele video call umbone. Okay. Yes, ngoba baqolana too much namaphara. Khehla lami ikhombo akesibale uqala ukuthi uthe yini etholakala khona. Yes. Lapha ya umageza ngobisi. Lengithe ubhala iphepha elimhlophe ufake phakathi ufake u10 rand no5 rand. Yes. Mawugquma. Yes. Ngiyakudirector ke basuqedile wenzela ngazo zinto. Kodwa imali uyayithatha imali. Yeah. Uyawugcina uyibekile la uzayibeka khona. Okay. Kakhulukazi u5 rand. 5 rand u10 rand ufakwa uzwa noma uyakho. Awudabuli. Ufakuzwa phakathi lebhubha. Wena kunjani ngihlala kakhulu enhlanhleni. Buhle. Muhle kakhulu yes. Suthi ke mase siya lapha esiwashweni. Yes. Futhi kuzwa ngenkinga yomuntu bese ngixoxela ukuthi uthini kuyenzeka ukuthi aqale ngeswasho. Okay. Yama ukuthi amadlozi akhe uyabona ukuthi ikhona inkinga ekhona aqale ngeswasho. Oh yes. Yes, mase ke ibhodlela ke lele ngithe uyagcoba noma yini. Ngoba li showcase ekuthela ukuthi bekubuka umbone ismile emoyiseni. Yes. Sidluleke lapho ke abantu bengicela singena othandweni. Okay. Sesingena kwenye ikhombo. Kwenye ikhombo yothando umuntu othi ngibalekele. Uma ufuna umakhandlela abomvu ufuna ikhombo yenhlanhla. Uma ufona uvela uhlala odabeni uthi ufuna umageza ngobisi. Mageza ngobisi. Wathi nje umageza ngobisi. Zobe sekukhululwe into zakho. Zobe seyikhaya. Bese kusuka konke amahlobo. Ukuze nje ngoba phela baningi amakhombo la ekhaya. Yakhe yobuye. Uqaphela. Okay, ngiyashada uthola mntanayo. Asingene kule yesibili ikhombo the unayo futhi. Yeah, le khombo lena yothando. Okay. Futhi ngibakhululile ba. 15.
ngijulile phela yes kodwa ishibhile shibhile hayi ngishiphisa ngoba ngihluphe kakhulu isenzela abantu yebo abantu abayithathele imali enkulu abantu ikhombo ngoba into ezifakwe khona masuzibala ungathola ukuthi maseyibala sitho 4000 mawuyibala masubala sizonke sedlula wona le mali ogcina uyibizile yes ikhombo ke lo khombo othando inhle kakhulu inezizwe oyiphephetshaba uphephethe umuntu uzulela okay ya oyiphephethayo esebenza ngentuthane mabe nje umuntu ubotha uhlelwa uthando noma wadelela afuna ukondla ya sikhutheni ongondli umshayi kaloku zinto uzokondla azi khona izingane afaka imali ngoba uyasebenza nje wakuphuza utshwala yena uyasebenza nje ethi ubhiya uyolokhu njani abazi bangakhe ngisho kwakhe ngakubo ubhiya uyabiza kune blocks sure manje siyalungiswa siyakha ngiyakhiwa ya kodwa uthandweni nje mubalekele utshele mina nginekhombe kahle njengoba ngithi ikhombo ke ngoba uzothi umunye kodwa ikhombo kose mhlawumbe ayikho engiyifunayo cha ngisifakele isichitho sokuhlukanisa sikhona phakathi ayisifakele cha asikho phakathi okay ubufuna isichitho ukhuluma nami into ehamba yodwa le ejulile ashaywe mntakama hayi angishaywe hayi ngiyagqilaza isichithweni ngikushaya uqhanti uphuma uthothi imthwalo iqoqo manje ya angikho ke lapho ngila sekutheni kothandweni okusho into engiyifaka lapho othandweni ile zizo zokushaya umuntu bekude kube lento yokuqhuma ya nezinye engiyifaka ngiyimixa nomuntu eqhuma ngazo mase kuzoba nento esodwa sisikhuluma ke nawe phela mungichazela ukuthi uyangithinta kodwa abona kanjani uma senifonelana usukusho ukuthi cha ngifuna le combo yes yothando ngizobe ke sengikubuza ukuthi ke manje lapha kwenzakalani okay ungitshela ukhuluma iqiniso kumina ukuthi hayi ngajola ubaba wangibamba osiyangala ngiyamthanda nawe ndoda khuluma iqiniso cha ngibanjiwe nentombi wangala umama ngifuna manje abuye ngeke lo mina icala lelo soyilungisa yonke lonto yebo inalo khombo ke futhi njalo mase ke enambeni leqaphele 031 number oyifoyelayo 0310650086 0310650086 number leyo kaNgcobo umakhandlela abovu umfoka kaNgcobo ibhenanyawo yazikhuphula umkhomasi mase kuzothi ya WhatsApp ithi 081 ithi 513 ithi 58 ithi W4 nenhlanhla inamba zo W4 igcinene ngaze ngathi mhlawumbe omkhulu wena obatshena ukuthi abakwenzela inamba ekanje cha nje uvela ngibless uNkulunkulu anje khihle uvela hlise nje into enjalo kuyenzeka bafowethu kusho ukuthi nganza kithi sovalelisa kwamanje amakhombe enginawo ilawo awuthu kuphela amakhombe sinawo la ekhaya yes umageza ngobisi yebo ikhombo yothando ikhombo yothando ngoba kuba khona abanye asichizelela ukuthi bakhona umuntu othi unayo imali usebenza kahle uphila kahle kodwa manje inkinga othandweni mntaka baba ngiyawuhlonipha uthando liyasifaka istress uyibona ingane umuntu iMercedes likiphuza amanzi uyitshela ukuthi yomunye amanzi ayidlile unayo imali akudleki ngoba uyamcamanga ubaba ukuthi uyambona la ukuthi uyandiza nabanye kulungile bafethu kulungile okuningi nokuningi sodibana nani kuma comment sodibana kuma calls nxa senibhuka noma senithinta udokotela ubaba umakhandlela bovu thank you ningithinte kuma comment bafowethu nikhulume nami ningifonele bekhona insizwa kade sifike namhlanje la zokwenza ukuthi ngiqinisekise indaba yenamba njengoba ngikulive ngene kulive nami bengifuna ukuthi nokhona kubantu nesikhathi abezwela inkulumo engiyikhulumayo ukuthi ikhuluma iyapi ithini kodwa ukhululeke phakathi ngami ngikhona ngiyagaba futhi njengoba kuhle nje bekugaba eminyango ngiyagaba uyani mageza ngobisi eqinisekisile ukuthi ukhona mageza ngobisi inkulu mageza ngobisi mawumkhulu umfonelani makhandlela dokotela ngikuzwile ukhuluma ngomageza ngobisi kodwa lezo number uyiqaphele ya WhatsApp ile kuma call 0310650086 0310650086 uzoba ilate 081 513 58W4 eyizwa 081 513 58W4 lo number leyo iyo ke le engikhuluma ngayo ngithi lapha ya WhatsApp MTN kulungile bafuna sihlangane khona nganza kithi ngiyabonga kakhulu ukubambisana nani manikhalile ngakhala kukhona enginako mina ngokwazi ukulamulela okobe kungekho futhi ngokutshela akukho sibonga